Yinde. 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 Ufuna ukudla ini? I know I care, it's okay. Ufuna yini le? Asithandaze. Sithandaze kuqala. Nkosi, sicela ubusisele ukudla uzoyiphatha. Amen. Amen. I'ma cry nice. I'ma cry nice. I'ma cry nice. I'ma cry nice. That's the case. Hawu. Oh, ufuna uyidlela manje? How no? Cry nice. Okay. I'ma cry nice. Cry nice. I can't even pay that. I'ma cry nice. I'ma cry nice. Yinle? I'ma cry nice. I do it. I'ma cry nice. I'ma cry nice. Siqalise imali phela. Okay, come on. Oh, bonito nyakrop. Ay ya, umuntu wahluleka ukubala la. Ngiyakropa. Oh, ngiyakropa mina. Ngiyakulopa mina. Okay. I'ma cry nice, okay? Mina ungiphi? Hayi so ngami. Hey, ndoda ngoba ngathi uyangirobha manje. Ngcono ngithelele la ama-cry nice akho mfowethu. At least mfowethu ngazi ukuthi na ubhekane notalatiya lakho, nami ngibhekane notalatiya lami, ne? Okay? Hayi ngeke. I'ma cry nice. Mina, ngathi nginezikhezo yakho. Namba? Idla ama-cry nice akho mfowethu. Sihlukane ngomzila. Okay? Alright? Okay? Munomuntu udla i-cry nice lakhe, umuntu i-cry nice, umuntu ubheka indaba zakhe, okay? Alright? Anothi singahluphani, ayingahluphani emzileni. Shova nawe lapho, nami ngiyalungisa ngapha. I'ma cry nice. I'ma cry nice. I'ma cry nice.
Hayi. Nangu mama. Man. Bad, but most jumpers. No jumpers, but I'm glad it's that joke. You can't need that, but okay. Ithini nda awufundela ithi indaba le ngane iyahlupha le inja uyuza ngifundela indaba ithi indaba le ngane iyahlupha ngithi ngiyalala iyangivusa ithi baba ngifuna imoto le ngane le iyahlupha le igama layo uPhapi ihlupha njengani ihlupha njengePhapi mina ngisakhona ukulala ke manje ufuna into ufuna kanjani What? Ira. Nang yazizovela manje. Uthobona awul nethobona Ira. Nethobona Ira. Ungawuze Ira. Awul Ira. Awul Ira. Ambo. Sawubona Ira. Xawula na Yambona dadweni Ira yambona ungcelisayo Ira sahamba-ke manje Ira yongcelisayo manje abantwana ungcelisa kwazi ayibo utheni umoya